Amen. Genesis chapter number 3, verse number 1. Genesis 3, from verse number 1. Genesis chapter 3 verse 1. Ukuwela esonweni. Inyoka yayinobuqili kunazo zonke izilwane zasendle abezenzile uJehova uNkulunkulu. Yathi kowesifazane, ngempela uNkulunkulu ushilo yini ukuthi ningadli emithini yasensimini na? Owesifazane wathi enyokeni, singadla izithelo zemithi yasensimini. Ngiyacela siwabambe lamazwi asho Eva. Can you repeat again? It's very important. Owesifazane wathi enyokeni, singadla izithelo zemithi yasensimini, kepha ngezithelo zomuthi ophakathi nensimu uNkulunkulu ushilo ukuthi ningazidli, ningazithinti ukuba ningafi. Ningazidli, ningazithinti. Genesis 2:16. Genesis chapter 2 verse 2:16 says uJehova mhla ekhuluma from his mouth. uJehova uNkulunkulu wamyala umuntu wathi, ungadla kuyo yonke imithi yensimu ngokuthanda kwakho. Ungadla kuyo yonke imithi ngokuthanda kwakho, yebo. Kepha ungadli kuwo umuthi wokwazi okuhle nokubi. Kodwa ungadli kuwo umuthi wokwazi okuhle nokubi. Ngokuba mhla udla kuwo uyakufa nokufa. Yebo, sisubuyele eGenesis chapter 3 kulamazwi kaEva. uNkulunkulu uthena ungadli. Owesifazane wathi enyokeni, Kodwa uEva masesho yena uthi, singadla izithelo zemithi yasensimini, kepha ngezithelo zomuthi ophakathi nensimu uNkulunkulu ushilo ukuthi ningazidli. uEva ushilo right, yebo, qhubeka. ningazithinti uEva se-edit engashiwo ukuba ningafi. bana sisangaza abazane bakhona uningazithinti. Chapter 2 verse number 16 akekho uthe uNkulunkulu ningadli, kodwa uEva uthi uthena singadli futhi singazithinti. Maybe I will speak about the danger of adding in the word of God. Oh, amen. Chapter 3 sisiqhubeke. Ningazidli, ningazithinti ukuba ningafi. Okay, verse number 4. Inyoka yathi kowesifazane, aniyukufa nokufa, kepha uNkulunkulu yazi ukuthi mhla nizidla kuyakuvuleka amehlo enu, nibe njengoNkulunkulu, nikwazi okuhle nokubi. Mhla nidla nizoba njengoNkulunkulu, nikwazi ukuhlukanisa okubi nokuhle. Can you read verse number 24? verse 24. Wamxosha uAdamu, wabeka ngasempumalanga kwensimu yase-Edeni amakherubhi kanye nenkemba yelanga. Sizothandaza leli verse, please. Linote after everything baxoshwe ensimini, yebo. Wamxosha uAdamu, wabeka ngasempumalanga kwensimu yase-Edeni amakherubhi Wabakhona lezi ngelosi eyibizwa ngokuthiwa amakherubhi, kanye nenkemba yelangabi ziphethe inkemba yelangabi ephenduphendukayo, ilinde indlela eya emthini wokuphila. Baba, izwi lakho liphilile, izwi lakho linamandla, izwi lakho Baba uThixo likhuluma ngalo izinto ezingekho zibe khona. Izwi lakho singelilinganise nalutho olukhona emhlabeni. Namhlanje Nkosi emini siphambi kwakho egameni lika Jesu Kristu, besingenayo omunye ebesinganyuka size kuye ngaphandle kwakho.
Kodwa namhlanje kusemini sibonga ithuba lokuhlangana babothongcwele nakule ndawo sihlangane Nkosi ngegama lakhe linamandla. Bless your word. Babothongcwele egameni lika Jesu ukhulume siphile. Ukhulume Nkosi kwenzeke izinto ofisa zenzeke in our lives. In Jesus mighty name. Amen. Sifunda bazana incwadi mhlambe cishe ejwayeleke ngendlela emangalisayo. Incwadi kaGenesis chapter number 3. Incwadi cishe eyaziwa wonke umuntu ophilayo phansi komthunzi welanga. La khona uAdam benoEva bewa. Awu amen. Isihloko salencwadi noma chapter ichapter eveza umuntu ewela esonweni. Awu amen. Umuntu ewela kuphi bazalwane? Awukwazi ke ukuwa ube uye entweni engaphezulu. Whenever you fall uwa usuchaza ukuthi uye entweni engaphansi kunalapho wakade ukhona khona. Awu amen. Uma lizothi sikaNkulunkulu la umuntu wele esonweni, le chapter itshela oqala iposition yesono ukuthi isono singaphansi kwelevel umuntu akuyo. Awu amen. Noma ngathi umuntu sidla kuphi kodwa singaphansi kwakhe. Noma ngathiwa usidle endaweni eziphezulu kodwa uma nje kuyisono umuntu angene kuso kuvele kuthiwa umuntu uwile. Ngamagama la lencwadi is very important isitshela the position of isono. Uma uSathane efika uyayifihla iposition kodwa egamisa taste yokuthi wonke umuntu ongena esonweni akanaki taste enganaki position. Ngiyafisa mhlambe ngingakakhulumi konke okusenhlizweni nami ngisho namhlanje ukuthi isono akuyona into esibalekela ngoba inganambitheki, kodwa kakhulu into esisaba yiposition. Because into noma ngathi uyidle endaweni eziphezulu kodwa uma ukwangena kulento ekuthiwa isono izulu vele lithi uba nuwile. Ngiyazi siphile esikhathini la khona kube sengathi kukhona izono ezingcono kunezinye, kube sengathi ezinye hayi ziyihlazo elikhulu, kodwa la izwi laNkulunkulu lithi nje umuntu wele esonweni. Ngamagama ke kushuthi uma nje kuyisono njalo ungena kukho fanele wazi ukuthi usuye kwiposition engaphansi kunaleyo okuyo. Uthi angibemezele into ethi yazi noma ungaba phansi kanjani empilweni kodwa still kuba khona into below kwi-level ongaphansi kuyo. Igama la yisono. Ungafika ube phansi ungabi nayo mhlawumbe izinto ezingakhonjwa abantu ukuthi hayi umuntu ophezulu no 1 2 3 hayi mina ngiphansi ukudlula bonke abantu. Kuthi ake ngisho ukuthi noma ungaphansi kangakanani kodwa phansi kuphansi yikho kuba khona enye into futhi ephansi noma ungaba phansi kangakanani. Igama la yisono. Sikhona kodwa bazalwane leyo nto leyo ke uma ufika kuyo akekho ongene kuyo kwathiwa balunyukile kwathiwa ubani hayi unyukile waya kwi-level engaphezulu, kodwa wonke umuntu mayingene kulento ekuthiwa isono kuvele kuthiwa ubani uwile. Now lasifunda khona sibona abantu boqala bevakashelwa isono, bevakashelwa uSathane. Uma kufika uSathane unamazwi abashoyo engafisa ukudlula kuwo kalula. Uthi ngempela uNkulunkulu ushilo yini? Lamagama athi ngempela uNkulunkulu ushilo yini aveza ukuthi isitha sizile kuEva kodwa isitha size emazwini. Lamagama athi ngempela uThixo ushilo yini anento ethi ukuba awekho amazwi Eva nawo ngaba yikho into edathi ngisondele kuwe. Le ncwadi bazoyisitshengisa ukuthi izimo nesitha asizi kuwe kodwa size emazwini. Njalo uma uhlangana nezimpi
uhlangana nezilingo fanele wazi akulingwa wena kodwa kulingwa amazwi. Yesu amena ukho kodwa ukuthi angiphinde ngisho into usathana akayihuphayo akahuphi wena ikhinta akayihupha kuwe kodwa once wanamazwi yokuthi ungizwe uNkulunkulu wathi you must be ready for the devil. Usathana efika njalo usuke ufuna ukuhlasela amazwi futhi ngamagama the more the word you must be ready for the devil. The more unamazwi kaNkulunkulu lindela usathana efika because kade usathana ekhona kodwa ulinde kuze khulula amazwi. Uma kufika amazwi then the devil came. Shuthi usathana kezi ehlasela umuntu kodwa ehlasela amazwi. Mhlawumbe mekhoze ngakho ngamtshela bakhola ehlasela wena kodwa ehlasela amazwi. Yonke into ehlangana nayo phansi komthunzi welanga ayikho personal kodwa ize emazwini. The more sinamazwi kaNkulunkulu sobona usathane because usathane ulwa namazwi. Akali nabasondayo uyabayeka besonde kodwa abaphambane namazwi. Wathangimemeza namhlanje ngithi Nkosi kodwa ungavusa inzali esikhathini sethu abantu abazokhohlwa amazwi because the devil is after the word of the Lord. Ngampela uThixo ushilo oh susakazanga kuEva kodwa uze emazwini. Oh bazalwane angazi yini obhekene nayo but uze yakithi ima namazwi ungamanulwa amandla engasekho kuwo uthi kodwa won't betray amazwi kaNkulunkulu noma kuthiwa amandla ukuma wasekho kodwa amazwi. Sakhumbula linye ivesi kwiSambulo athi uNkulunkulu walinye imandla ngivula iminyango ongeke uvale umuntu phambi kwakho. Uthi ngoba unamandla amancane kodwa izwi lami uligcinile. Ngoba uligcinile uthi sengivula iminyango engeke izivale umuntu. Ake sithi amazwi. Oh bazalwane noma yini evukayo ayini nathi lo namazwi. Noma yini ehlangana nayo ayini nathi kodwa ifuna ukuveza amazwi kaThixo engamazwi ahlulekile kodwa ngisho sengathi Inkosi izoyivusa inzalo. Abantu abazothi ngamanye ngabantu kodwa hayi amazwi. Ungamane ngafuna umuntu kodwa uyiside namazwi kaNkulunkulu. Can you shout hallelujah? Isitha silwa namazwi. Uma kufika uNkulunkulu ekhuluma noAdam noEva why inyoka ingangenanga ukudisturb ubuswa. Kuba sengathi usathana akalwi ngokuzwa uyamyeka umuntu ezwe. Why inyoka ifika manje? Ifika ngoba sebegcina amazwi. Ithi wezwe kodwa engahlali kuwe. Wezwe kodwa engahlali kuwe. Ayikazi disturb. UThixo fika chapter 2 ethi dlanini kodwa laningadli. Akalwi ne-hearing process. Ingakho zonke inkonzo ziyagcwala sizozwa kodwa ungasuthi sekudecide ubamba lento engiyiswile ubona usathaneza left and right kwenzenjani abalwiswa abazwayo kodwa ulwiswa uliswa abantu namazwi.
bahlezi njalo lesihlahla bayikuso bagcina amanzi yathi inyoka hayi angibavakashele ngoba anginankinga nabazwile kodwa nginenkinga nabagcina ngoba masibuka lithi iBhayibheli uma inyoka ifika ithi ngempela uThixo ushilo yini kodwa mhlawumbe ukhona othatha amanothi let me say something kanti kubaluleke ngani ukugcina amazwi ngizuma Matthew 7:24 uthi ohlakaniphile akagcini ngokwenza kodwa ohlakaniphile uthe wazwile bese yawenza mase lithi lowo muntu ufana nomuntu ohlakaniphile owakha indlu yakhe phezu kwedwala shuthi ukugcina amazwi kuqinisa indawo yalawo wakha khona ukugcina amazwi kuqinisa umhlabathi wakho alright shuthi usathane kungenzeka engakuphazamise izinto zakhayo kodwa enwele uthi yakha hayi umhlabathi loqinile umuphi ukhiye akumenze ngawenzi but ngibonele inyuvesi engakaze ngilibone in John 8:51 elithi ogcina amazwi wakhe angeke kubone ukufa angazi nikuphi I enjoy the word mina I enjoy the word ngibona ivesi elithusayo elithi ogcina amazwi ami noma ngafika ukufa kodwa ngeke ukufa ekwazi ukuhlangana nokufa ungathi amazwi ami njengalokho engabuni engagugi kudlula izulu kudlula umhlaba kodwa amazwi amemile enza njalo umuntu onawo amenza nabafuna isimo ezingamnceda kodwa imvelo yamazwi ivele ingene kuyo bethi usephephe kanjani hayi amazwi mayithatha ndazani ngithandazile mayithe give nganikela naminikelo sishawa angazi nikuphi amazwi awenzeli isonto lakho kodwa wenzela usuku lakho lakho luhlangana nokufa kodwa ukufa kungakwazi ukuthini ngampela uThixo ushilo ngampela uThixo yabona lesi statement sisho ukuthi angizanga kuwena Eva kodwa ngize emazwini ashiwo uThixo lapha ezansi Eva uyawazi namazwi asho uThixo uEva uthi hayi ngimzwile uThixo uthena uNkulunkulu angingadli kodwa ngingathinti futhi into noma inga right kodwa wathi wayishinto engekho ezwini ususuka ichembe yokuwa yezwa nikho it's okay mahle lamazwi kaEva uthi asingadli wathi asingathinti yini eyenza uEva eshawe inyoka phansi ingoba unezwi plus unamazwi asho uye kodwa namanye ayifakele wona uthi ake ngithi namhlanje Nkosi siyanqaba ukuyedwa nolokhu sokuthatha noma kunje noma ngathiwa sibona sengathi khona okushodile kodwa siphiwa amandla okuyedwa asiyedi lokhu sikubamba noma kunjena singajiki ikhathi kodwa izwi lakho ayikho into siyibona ishodile kuyo chapter 2 umahle
ufake into engekho embhalweni. Mhlawumbe ungathi makhetha that's 8. No, that's 8 lana, that's 8. Noma ngafika indlala, kodwa indlala ngeke isenze 8. Noma singafana nabantu, asilethi lutho lesifithe kubantu. Enakhe ninjongo baninjalo. Yeah. Oh Jesus. Let me come to what my closure. Immediately ever esedezwini wavoya wabuka umuthi akade hleze ubona ewubalekele. Kodwa immediately se-18 fethu kodwa. Immediately se-18 esalibambela inotho engafake lutho. Ube ubuka umuthi ekwazi ukubalekela. Kodwa uthe mase-18 umuthi ongayibasalona. Lento yokuqeda ushawa ingathi uyihluke wena izolo. Ingathi uyibonile kodwa ihlule ngoba usufakile. Asiati uJesu yena yedwa. Asimfaki msamo. uJesu yena yedwa. Asifake amanzi athandazelwe. uJesu shaneke saya. Ithezulu lakhe anikanikiwe.